Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ukuphupha udla izinto nje ezibhakiwe ngabe ke lokho kusho ukuthini uma ngibala nje ngaphambi kuba ngiqhubeke ngicela usubscribe ku YouTube nansi link ku bio ukuze noma ngabe nini mangifaka noma mangikhuluma ke ngalokho ozokubuza ku comment section kube ukuthi ke awuphuthelwa ke nawe. Ukuphupha udla izinto ezibhakiwe sengabala ke mhlawumbe isinkwa ujeqa izinto nje kanjalo ngabe ke lokho kubika ukuthini khona ubuzile kanjalo ku comment section lelo phupho suke libika inhlanhla yabantu abadala lokho kufana nokuthi ke ukuphupha udla ikhekhe lezinyusi elinoju inhlanhla leyo shuthi kokubili kuyafanelana kahle kunenhlanhla nje yabantu abadala khona noma ngithi ke ezayo kuwena ngakho ke kuzomela uqhubeke wenza izinto ngendlela elungile ukuze ke kufezeke nezinhlanhla zifinyelele kuwena ngoba kuyenzeka kube khona izinto ke ezibhajisa noma ezibamba izinhlanhla zakho endleleni. Kanti ke nombuzo singabuza ku comment section uthatha inamba ku inbox noma ku bio ka WhatsApp uzosibuza ke njalo ekseni uma ke uba nephupho ungakhohlwa phela ukusubscribe ku YouTube nisale kahle.